kodwa ngenhlanhla inkosi ingenzela umusa ngine office mina elingena abefundisi akekho ngangambiza ngathi akazohlambuluka kimi okay kodwa ngine office nje engilaziyo lelo ukuthi liqondene bayeke bazalwane ngikhuluma ngabefundisi mina ngine office nje la kuhlambuluka khona abefundisi ngingazi ukuthi avuleka kanjani oh yeah bangitshele yonke into abahlangana nayo nabacela uNkulunkulu abasize ngayo bonke ngikhuluma iqiniso phambi kwaMoya Ingcwele bonke abasafikile kimi uma siqeda nje indaba yethu ngiyangibatshela ukuthi welcome once again kwiKwathathu Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. I-channel ke lana esidiscussa khona iBhayibheli. I-channel lana esidiscussa khona indaba zombuso kaNkuluNkulu. Umuntu nje noNkulunkulu kuphela la ekhaya. Ngiyabonga nje ukuthi uthuze le channel ungasashintshi asihlale. Namhlanje futhi sikuphathela indaba ezimnandi. Kungesithina ke kodwa kube kuwomdala weinsuku owenza wonke umsebenzi. Ngino Pastor Ntanda namhlanje. Yonke nje lo msebenzi sobe siwenza naye bathi ke help me welcome ubaba uNtanda once again namhlanje bamntanda siyabonga ukuthi ukhona ufile futhi yabingelela yes ngiyabonga kakhulu ngethuba futhi uNkulunkulu aphinde walifula simbonge kakhulu ngoba konke kwenziwa uyena yes uyena ufuna ukuthuba novalayo usesenenhloso yes usenkulu futhi ukuthi kusizakala abantu abaningi mina ngibonga futhi nakakhulu nje ukukhuthala kwakho yeah uyindoda ekhuthele hayi ukukhuluma nje iqiniso uyindoda ekhuthele kakhulu ngiyajabulisa lokho awusuke nawe wedwa ngiyazi bakhona nabanye esebenza nabo bakhuthele but nje nawe futhi ngomunye wabantu abakhuthele siyabonga eza namhlanje indaba ngiyayithi mina ama headlines asekhaya ukuthathina namhlanje siyabonga kakhulu webaShabangu namhlanje ngifisa sibuke indaba kaJesu ukuthi usebuyile yini okay kunemfundiso egcwele esifikile ebantwini ethu uJesu sebuyile so ngifuna sibuke lelo hlangothi lokuthi uJesu sebuyile uma sebuyile yini ezokwenzeka oh yes uma engakabuyi yini eyenziwayo benzana bamlindile uma sefikile futhi sebuyile yini ezokwenzeka ngoba khona abathu sebuyile ngoba bakhona abathu sebuyile ufuna sibuke umbhalo ukuthi uma esebuyile sobona ngani usebuyile oh yeah uma engakabuyi futhi sobuka umbhalo futhi ukuthi yini ezokwenzeka ekhomba ukuthi akakabuyi yeah sizokubuka njengokusho kwakhe kusho yena wathi uma engakabuyi nazi izinto esizozenza uma esebuyile nazi izinto azozenza sofuna sibuke lokho okay yes ngiqala siqale kuMateyu 24 ukuze sibuke ukuthi uJesu utheni maqondana nokubuya kwakhe ngoba sekumenyezelwe ukuthi uJesu ubuyile kusha abantu futhi aqalike ukuthi uJesu uthi usebuyile sekunezikhathi eziningi kusho ukuthi uJesu usebuyile utshelwa abantu bazi lokho ukuthi uJesu ubuyile bathi ke usenhlizweni phakathi komuntu enhlizweni oqala wangichazela wathi ubuye ngalelanga kwafika ngalo Moya Ingcwele wafika ngalelo langa uJesu nawo ke kuyadidaka ngoba yena uJesu lapha kuJohn 14 uthi uJesu ngizonicelela kuBaba umthokoziso omunye oMoya Ongcwele icacile oMoya Ingcwele right lo Moya Ingcwele uzohlala phakathi kwenu yes yilo sho yes athi ngeinsuku zogcina wonke umuntu yoba nomoya kaNkuluNkulu kuthiwa abadala nabancane bayobona imibono baphupha amaphupho babona izimangaliso bayoprofeta lo moya obusuphakathi kwabo uMateyu ke sekuchazwa le yanto ke uJesu sesicelela lo moya ekhulunywe ngayo uJoel right umoya ke ongcwele useyafika ukuthi uJesu hambani ke eJerusalema niyohlala nilinda kathi nongilinda uthi nolinda isipho sika Moya Ongcwele ukuze nigcwaliswe ngoMoya Ongcwele bayolinda lokho ke eJerusalem abayili kolinda uJesu bese bethola uMoya Ongcwele uma uJesu evuka ethuneni lithi iBhayibheli bafika besifazane ethuneni bafica ukuthi li-empty ithuna linalutho base bebuzwa ke ukuthi la nizofunani zathi ingelosi lo yenimfuna la ke kuvukile kwabafileyo unyukele ezulwini
zase zithi ingelosi ngendlela anyuke ngayo nokwehla futhi uzokwehla kanjalo. Yes. Right ke uma enyuke ngalendlela bambone inyunga ngomzimba noma ebuya futhi uzobuya ngomzimba ngendlela anyuka ngayo. Akazi ukubuye sewumoya ongcwele. Awuzwakhe. Cha. Sinonse lento uthi ndakazi ubuye sewumoya ongcwele umuntu okhona njengamanje esinaye sinomoya ongcwele kaNkuluNkulu. Yiko masithandaza kuNkuluNkulu nakuJesu ezulwini umuntu oxhumanisa thina noNkuluNkulu umoya ongcwele. uJesu akabuyile. Akabuyi. Yes. Cha. Manje ke uthi ke la kuMateyu 20:28 before ahambe uma esevuka ethuneni uthi kubona hambani ke nina yanithume esevuka ethuneni nenze izizwe zonke abafundi nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngayo okholwayo nembhabhatisi. Yes. Kunenye into engifuna ukuyiclarisha lapho singakaqhubeki kakhulu ukuthi emva kwabapostoli akuphindanga kwaba khona umunye umpostoli ogcotshwayo. Akekho. Abapostoli wabagcoba yena uJesu kwagcina yena futhi ugcoba abapostoli. The only place okwangena umpostoli wakhethwa abantu ilesikhathi kuphuma uJudas. Abapostoli bona bayihlanganisela ngomthandazo basebemfaka umpostoli. Okay. Yes. Lo mpostoli uyayedwa wavala isikhala ngenxa yokuthandaza kwabazalwane. Kodwa wavala isikhala esirong. Kwangasona isikhala sakhe. Kwakuyisikhala sikaPawuli leso sasivulwe ngamabomu. Bangakubona lokho ngoba babe ngakagcwaliswa ngomoya ongcwele ukuthi lesi sikhala sivulekeleni sasivulekela uPawuli. uPawuli wayezongena kuleso sikhala ngoba wayezoba umpostoli wabezizwe. Ngomthetho abapostoli abasu 13 bawu12 ngoba uPawuli wagcotshwa uJesu njengoba agcoba abanye abapostoli. Okay. Isikhathi behlangana endleleni. Uthi uJesu kuye awuzingeli uthi ungizingelelani uzisho yena. So njengoba ethi ungizingelelani uthi lona ngizingela ubani uthi useyichaza ukuthi Jesu kuyena. Then ke useyamgcoba uthi lona isitya sami ngisikhethile. Yomfaka lapha. Kwasho ukuthi abapostoli basebenzenzeleke ngokubuka kwabo ukuthi kumele babe u12 ngoba uJesu wayethe thu imizi ngemizi bengasakulindanga ke lokho. So ke into enjalo ngifuna ukubuya ke lapha 24 maqondana nokuthi sobona ngani uma uJesu esebuya. Uma sikhuluma ngencwadi kaMateyu 24 bayayazi abantu abaningi ukuthi susukwathi into indaba yokuthi abapostoli. Yes. Okay. Ngiyakuzwa uma ngabe ukhuluma ngalo owavala isikhala so wes12. Yes. And then uyaqhamuka umpostoli uPaul later ese umpostoli wabezizwe. Omunye umuntu angaqhamuka athi mawuthi kwagcina ngalaba ukugcotshwa. Omunye umuntu angayithatha athi usho ukuthi ngo2024 abapostoli abasekho. Ngicela ukukhuluma ngabapostoli hayi izipho sobupostoli. Abapostoli hayi izipho. Umoya kuFesu 4 Filipi 4 makhulunywa ngezipho kuthiwa khona bayonikezwa inkonzo yokuba abelusi, abavangeli, abapostoli, abaprofeti, othisha. Bawu5 laba bantu. Lesasikhathi gcotshwa abapostoli bagcotshwa bodwa. Le4 yayingekho. Kwabapostoli bodwa. Why babegcotshwa bodwa? Le4 le yayila kubo. Yayiphelele beyiyo yonke 5 week babe yi5 foot ministry bebodwa. Ingakho babefundisa bevangela belusa beprofeta benza konke. Yes. Babe phelele ngale nkonzo zazingacazwanga. Uma sekufika kithi seziyacazwa mase kuphela abapostoli qabanga uthi uJesu 28 akasho ukuthi hambani nenza abapostoli uthi nenza abafundi. Uyayiqeda inkonzo yobupostoli manje. Qeda ubupostoli. Bazokwenza abafundi. Hamba nenze izizwe zonke abafundi bami. Ningenza abapostoli. Now sebezodivide lezi inkonzo bezibone zo5 bayidivide manje. Uzizwe umoya ongcwele uzoyidivide abanye bazoba bothisha kuphela. Abanye bazoprofeta kuphela. Abanye bazoba belusi kuphela. Abanye bazoba abavangeli, abanye bazofundisa, abanye bazoba abapostoli kuphela. Now laba ababamba inkonzo yobupostoli babambele 5. Banalesi asiphe sasikulaba abazalwane babe abapostoli bebamba beyinkonzo yonke.
nabo ke laba ababizwa ngokuthiwa bangene kule nkonzo office yobupostoli bavamise ukuba nenkonzo ezinhlanu kubona. Lezi nkonzo ezinhlanu bayirana zonke ngoba zikubo. Yingakho ke bebizwa ngabapostoli ngoba inkonzo zonke zikubo. Yebo, bangene lapho. Bangene kuleli office. Yes, bangene kuleli office. Okay. So sekuyinkonzo esebenza kubo yobupostoli sebenza kubo. Singasho futhi sithi njengoba sebengene kuleli office babapostoli. Phela yebo sebabapostoli. Into ezokwenzeka manje basezoba u12 bazoba baningi. Yes. Abanelisipho sobupostoli manje kubo. Abazoba u12 nje ade ba12. Sebezoba baningi manje. uNkulunkulu usezosabela umhlaba wonke ukuze bafike nalezi inkonzo. Zibe kubo. Kodwa abapostoli laba abagcotshwa uJesu aba12 kwagcina ngabo. Kwase kubuya ke sekubuya sekuyinkonzo edividiwe manje. Isizathu kuthiwa kwenzela ukwakhiwa komzimba kaKristu. Yeah. I think ngiyakunderstand but hey man ngifuna ukuthi kungabi nomuntu ozosala lapha. Yeah. Ngesikhathi uJesu esesenyameni esesela emhlabeni wagcina ngalabo abawu12. Wagcina ngabe kuzwa kahle. But manje njengoba esethumela umoya oyingcwele zadivide inkonzo basesekhona bo. Yes, zadivide inkonzo manje. Ngoba bona babe u12 nje inkonzo zonke zikubi. Uma unganothisa la kushumayele khona abazalwane abapostoli bengakafiki bekuthi makufika abapostoli babuza into senamthola yini umoya ongcwele. Ngoba inkonzo lezi zazi kubo sonke zingakanikezwe ebantwini. Alright. Uma inkonzo seyinikezwe ebantwini asekho isidingo sompostoli yedwa ngoba basebenza inkonzo zobonke ngokuhlukahlukana. Umoya ongcwele angehlela kumuntu kubekwa izandla noma zingabikwanga. Futhi zingabikwanga umpostoli babe bekwabapostoli kuphela izandla ngalesa sikhathi. Yes. Yeah, bibona babe beka izandla umuntu athola umoya ongcwele. Futhi kwakhuluma bona ngoba kwezinye indawo kuze kubuza ukuthi thina sezwe ngoJesu kodwa asitholanga lutho ngomoya ongcwele. Bathi angizwanga nokuzwa ngomoya ongcwele kuthiwa wehle noma babeka izandla abapostoli. Ngoba babe naleyo nkonzo. Kodwa seyidivide inkonzo seyikithi sonke manje. Yes. Okay, hayi singaqhubeka. Yeah. Hayi seyizwakele. La ku24 uJesu ukhuluma ngokuthi bayambuza abapostoli mayisehleli yedwa babuza udaba lokuthi ukubuya kwendodana yomuntu sobona kanjani. Oqala lokho. Okwesibili uma sesikubonile yini ezokwenzeka useyachaza kuJesu uthi ubona kubuya kwendodana yomuntu kuyoba nalezi zinto uthi qala kuya kuba khona ukuzamazama komhlaba kuyoba khona abaprofeti bamanga kuyoba khona ukulwa izimpi izinto eziyokwenzeka lezi emhlabeni ngaphambi kokuba indodana yomuntu ibuye. Yes. Ngenhlanhla ababushabangu presently now sikuleso sikhathi. Izimpi sezikhona. Yeah. Bese lithi abanye bozwa mahemhemu. Zingafiki kubo lezimpi. Yithi thina base South Africa sizwa mahemhemu thina. Azikafiki lezo zimpi kithi sizwa mahemhemu. Njengoba kushizwe. Abanye sebe experienceile lezimpi bayabaleka emazweni abo kuyaliwa na iRussia nje babhekene naleyo nto njengamanje. No Ukraine, yes. No Ukraine maningi amazwe experience lezo zinto zisho yizwe ukuthi isendlalelo sokubuya kwenkosi uJesu akakabuyi. Kuyofika abaprofeti bamanga abayoprofeti izinto abayishoyo zenzeke. Kodwa injongo yabo ukuthi kuyobe kukudukisa abantu babasuse kuJesu ukuthi abayomemezela bathi nangu uJesu ehlane. Right. Uma khona umzalwane othi uJesu sebuyile ethi nangu ehlane ukuthi singamlandeli. Yes. Noma umkhomba endlini noma umkhomba kuye uthi usebuyile kuye ukuthi singavumelani naye. So ngenxa yalokho asivumelana nalabazali bathi uJesu sebuyile ngoba la izinto ezikhomba ukuthi uzobuya zikhomba ukuthi akakabuyi. Yes. Right. Kuthi abanye kuyobe kulithi izinkosi kobe kungayena uJesu uqobo lwakhe kodwa kobe kungomunye. uJesu loyo ngeyena. Yes. Yebo. Cishe nje ngayibheka. Verse 23 siqala 23. Verse 23. Khona uma umuntu ethi kini bhekani nangu Kristu noma nangu ya ningakholwa. Kuthi amanye mkhomba lathi nangu noma nangu ya ningavumi. Yes. Ningavumi. Ngokuba kuya kuvela uKristu bamanga nabaprofeti bamanga.
uKristu amanga uzovela nabaprofeti bakhe bamanga baveza izibonakaliso ezikulu nezimangaliso ukuze kudukiswe abakhethiweyo uma kungenzeka. Na into abazoyenza usho bonke abantu bathi uJesu sebuyile baphumela ukudukisa umsebenzi wabo ilokho bayibiza ngabasindisiwe noma bayibiza ngabangasindiswanga kodwa baphumele nje umsebenzi wabo ophelele ukudukisa. Futhi uJesu abakhuluma ngaye omunye akuyena lesimlindile ngoba lesimlindile ngeke afike lezi zinto zingakenzeki zonke. Right. Lithi iBhayibheli futhi bazokwenza imangaliso. Bazozenza into efika ibe inkinga ukuthi nazi imangaliso abantu sebeyayibona ziyenzeka. Bese becabanga ukuthi ngempela ezeqiniso. Akuzona ezeqiniso. Ubona ngendlela abenza ngayo angilinganise nje ngoba akekho ngimsabayo kuleyo nto. Yes. Uma sekuvula ithuba lokufakaza kubonga uNkulunkulu. Bamala bathi babonga ugcobo lalendoda. Ababonga uJesu. Baphinde bamela bathi ugcobo lwala ekhaya. Ugcobo lika lo baba. Okay. Yes. Asinalo ugcobo lomuntu la ekhaya. Ezinye izindlela zokuhlukanisa. Usuyahlukanisa manje uyabona ukuthi mase kubonga ugcobo lika sibanibani. Omunye uzobatshela ukuthi uJesu nina nimaze ngami indlela yakuJesu iqala kimi. Nenhlanhla iqala kumuntu indlela yakuJesu iqala nje kuJesu iphelele kuJesu. Okay. Mase khona umuntu phakathi kwaJesu nomuntu sekhona umehluko sekhona ingozi. So zonke lezo zinto ezinjalo yizona ezikuvezelayo noma kukhonzwa kuze kubhalwe la edongeni kuthiwe kuqulwe ngaye ubaba lo umprofeti noma ubani bahlabelele ngaye basho yonke into ngaye suke sekuyena ngoba uduma selishare noNkulunkulu manje udumo lonke likaNkulunkulu. Futhi laba abaprofeti uma bekhuluma bakhuluma okuphambene nokweBhayibheli. Uma umuntu ephambene neBhayibheli asinankinga mayengazwani nalo akunankinga kodwa mayishintsha sinenkinga. Enze ngathi uhamba nalo kanti uyashintsha. Kanjalo uthi ke verse 29 kepha masinyane emva kosizi lwalezo zinto insuku ilanga liyakufiphala nenyanga ayiyukhanya ngaleso sikhathi into ezokwenzeka ilanga ngeke liphume ngalelo langa. Kuyofiphala ukukhanya mhla indoda nomuntu ibuya nenyanga ayikukhanya inyanga ngeke ikhanye ngalelo langa nezinkanyezi ziyakuwe ezulwini namandla ezulu ayakunyakaziswa. Into esiyilindile lezi kufanele zenzeke emva kosizi kuthi uma seliphele lonke losizi esibhekene nalo kuzobe sekwenzeka into esheshayo ukuthi ke ucimeke ukukhanya ilanga ngeliphume ngalelo langa unyezi ngeke kube khona izinkanyezi ngeke zibe khona into nje ethi ukukhanya ngalelo langa iyobaleka. Ilanga elikhuluke lelo ngalelo langa kubuya uJesu. Right bese siyendlula sizwe ukuthi kuzokwenzakalana. Khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu kuthiwa sowubone ezulwini isibonakaliso bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu ize emafini ezulu inamandla nenkazimulo enkulu. La emafini kuthiwa somhlangabeza khona uJesu uzoza ngamafu. Akazukuza ngomoya ongcwele njengoba akhuphuka ngamefu uzobuya ngamafu futhi. Izizwe zonke kuthiwa zizombona hayi abantu abathize izizwe zonke abakholwayo abangakholwanga bazombona ngalelo langa izizwe zonke zizombona. Iyakuthuma izingeloso zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo ziqoqe ba abakhethiweyo ba emimoyeni yomine kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Le ingeloso ekuthiwa zizophuma ezu4 zizophuma zilibangise emagumbini amanomhlaba. Bese ishaya icilongo kuqoqwa abangcwele bonke hayi laba abayibiza ukuthi bayibandla. Cha kuzoqoqwa ibandla. Hayi abantu abayibiza ngokuthi bayisigejane sithi siyibandla kuzoqoqwa ibandla. Kubalekile leyo nto. Kuzoqoqwa ibandla hayi isigejane lika Kristu. Ibandla lika Kristu ngoba uma umuntu amukela uJesu wanezelwe emzimbeni kaKristu. So ke bonke abantu abanezelwe emzimbeni kaKristu ngalelo langa malikhala icilongo bazohlwithwa.
ukulethwa. Yes. Kodwa hayi abayibiza ngokuthi bathi thina la kulomkhukhu siyibandla yithi ibandla. Cha labo igama lesonto labo leli ukuthi ibandla. Yebo. Kodwa ibandla lizohlangabezwa ke uJesu. Yingakho ke laba abathi uJesu usebuyile thina sikamhlangabezi. Oh yes. Futhi ke kuneverse elithi abasemathuneni. Oh yes. Ngeke sibandulele thina. Ngeke futhi basandulele. Sizoyihlangabeza inkosi kanye. So uma bethi bona inkosi sibuyile la. Then ke basho kunye. Ukuduka okukhulu lo. Yes. Yeah. Ngoba amathuna wakavuleki. Cha, wagcina kuvuleka esigabeni sokuqala. Mhlayelenga. Yes. Yes, isigaba sokuqala sesenzeka. Ngoba ibandla lokuqala likhe emathuneni. oDavide abekhe emathuneni, abaprofeti abekhe emathuneni, oAdam abekhe emathuneni. Ngoba uJesu wathi mayehle siphambaneni. Lithi iBhayibheli wayathi mayefa wehlela eHadesi. Wayothatha ihluthulelo zokufa wavulela abangcwele babonwa abantu bonke baphuma emathuneni. Benyuka ke. Ingakho makhulunywa nge144,000 yabantu. Kukhulunywa ngaleyo mhlambi loyo ngaphambi kaJesu. Oh yes. Kuthi indlu kaJakobe ibe khona ngaphambi kukaJesu. Iyabalwa ke izizwe zakhona labo ke bathathiwe baphambi kaNkuluNkulu basezulwini. Yes. Yibo labo ekuthiwa bayifu lesixuku sofakazi ngathi. Elithi manje sibuka libuka insindiso le abayimena esimi ngayo. Yilabo. Funa right. Bengiveza le ndawani ukuthi ke fanele bazabazana ukuthi uJesu akakabuyi ke nazi izinto ezizokwenzeka. Eyokugcina yile ukukhala kwetilongo elokhaliswa zingelosi bese beyaqoqwa kabangcwele. Uyobe kubuyile uJesu. Uyobe ngabuyelanga ukuthi sizohlala naye la. Sisazohamba naye siye ezulwini. Ngoba sohlangana naye nje lizoshada ibandla lihambe. Yes. Yebo. I think yileyo ndawo yokuqala bengifutha ukuyiveza ukuthi abazalwane bangakhathazeki ngalabo abantu abathi uJesu ebuyile owabo loyo. Ya khona ngoba basuke bekhuluma enye inkolo. Ngoba icilonga lakakhali nje oqala. Icilonga sikaze silizwe. Ufundile la kuMatthew chapter 24. Yeah. Ilanga belingakacimi. Cha. Inyanga ayikakacimi. Cha. Izinkanyezi azikakawe. Azikakawe. Njengoba sisebhizi nabaprofeti bamanga. Sebavele bakhona. Singabathatha sibabeke kubaprofeti bamanga. Yebo sibhizi nabo njengoba bona bakhona. Yebo nabo bangena lapho kubaprofeti bamanga baeda nabo. Yeah, ngoba uJesu akabona. Sibhizi ngabo. Futhi lithi wonke amehlo azobona nabakwazayo. Lithi izizwe zizolila. Yebo. Akakenzeki leyo nkonzo. Cha, akakenzeki. Njengoba sila isigabeni sosizi. Tribulation. Yebo, sibhekene nezinkathazo. Kuthiwa kusekusizana oluncane futhi lolu. Kuthiwa oluncane kusezona olukhulu. Kuthiwa lizofinyezwa lizothi ukuthi nje kancane kodwa lizoba namandla kunalo lesibhekene nalo. Yes. Ngoba ibandla lizozingelwa. Okuma ngisengcono kuthiwa kuphola uthando kubazalwane kuthi into esobona ngayo bazopholelwa uthando bayoba abantu abangenamahloni namanyala njengoba engenile nje ebandleni. Njengoba imfundiso igcwele ikhumulisa omama bengasathwali ifakisana amashinko phezinde bependa imlomo befaka amaroot kulezi insuku usuku nebhadi mawungayazi intombazane ngakini ukuthi namaphenti kanjani umbala wayo. Suke nje unebhadi kulula kabi manje. Mawusindisiwe nje hamba insindisweni uzobona uzomazi ukuthi unephenti elibrown nelibovu nelihlaza indlela nje abagqoke ngayithiwa amanyala nencithakala izoba sendaweni engcwele and labantu abathanda amanyala bayakuthanda kuma phambi kwabantu nayo ke indaba bayakuthanda fana abantu abaphingayo bayakuthanda kuma phambi kwabantu abantu abafebayo bathanda kabumela abantu ukuze bazothulela lobufebe babo phakathi kwabantu. Ngisho ingane lezi ngamahlonga ndlebe ezingalaleli zikuthanda kabi ukuvela phambili. Sigqokeke lezi ingubo engathi amabhanditshi izibamba izinqa noma umuntu isilenda kanazi izinqa kodwa ngenkani kumele zize sibe khona ivele. Ngoba manje uzofaka lento ezombamba emqinisi. Yebo kufuneka kuze kuvele emzimbeni. Abafana bafaka lamabhluko ke malamalanga angathi amapayipi mabegqoka ngathi sokisi. Bonke labo bantu abanjalo abathanda banqoba. Yebo bathanda ukuma endaweni engcwele. Phambili bamela abantu. Kuthiwa amanyala lawo sizowabona into. Sasivele siya experience. Sikuleso sikhathi njengamanje.
abaprofeti baphumile bamanga mina ngakusho nje ngikhululeke ngasabi akekho umuntu engimesabayo ngalento engishoyo ngo2019 unyaka uyophela inkosi yangitshela ukuthi amabandla azovalwa wonke. Oh yes. Mina yakhuluma nami base ngahamba mina ngumfundisi wami ngayobika ukuthi ngibona isibonakaliso la inkosi ingitshela ukuthi amabandla azovalwa. Kwaba yinto nje ehlekisayo ukuthi kanjani nje kodwa. Ngabona abaprofeti bamanga ngibabiza kanjalo mina ngoba into abayisho yaba ngamanga abahamba abantu bayobheka amaclip abo a2019 December babheke lo muntu ekuthiwa uChris Yakilom. Oh, Pastor. Bahambe bayobheka lo muntu ekuthiwa uBushiri. Bahambe bayobheka lo muntu ekuthiwa uAlpha Lkawu. Bahambe bayobhekela ngathi uHezekiel Walker wase Zimbabwe. Hezekiel etwathi omunye umprofeti wase Zimbabwe. Angimazi ke. Yeah, bayi4 laba abantu abangabaprofeti bamanga engaka experience ukuthi banamanga. Inkosi yathi amabandla azovalwa ngo20 yayingasho ngo2020 kimi yathi kodwa azovalwa ngibe prepared makuvalwa amabandla ngizoshumayela. Bona ngoDisemba bathi kubantu unyaka ka2020 unyaka wesibusiso. Ngo2019 December siya ku2020 siya ku2020 mina inkosi ithi amabandla azovalwa. Bona bathi u2020 uzoba unyaka omkhulu wesibusiso. Mina avalwa amabandla. Yeah. Lo uNkulunkulu ayisho kimi mina ngumprofeti omncinyana mina ongenagama ndawo kodwa mina amabandla inkosi yayingitshelile ukuthi azovalwa 2020 laba abaprofeti abawu4 bamanga isibusisa zange sibe khona ngo2020 kwangena isiqalekiso nendlala kwaphela imisebenzi khona bangababuye namhlanje yeah wesa bagcinanga lapho lo munye waziweqa nemali yabantu la eSouth Africa wabaleka nemali yabantu eqamba amanga ethe u2020 sibusiso wathi abakhalela imali koBhavu bazobusiseka ngo2020 kuzinala abanye babekufaka kokugcina ngoba bezwe u2020 wenala mina ngangiready u2020 ngoba ngangizwile ukuthi kuzovalwa amabandleni eningazi kahle mhlawumbe ngabatshela abazali ukuthi kuzokwenzakalani ngebhathi ke baba le platform ngangakafiki kuyona ukube yayisikhona sengiyazi ngangizogibela ngenzela ngizosho ukuthi uthe uNkulunkulu amabandla azovala yikho yangakabi bikho ke futhi nale platform lesikhathi so uNkulunkulu ke wayengangivulela amathuba kanjalo ngoba ngangizodlulisa nanokuthi yini isizathu sokuvala kwa2020 akuyena uSathane wafika neCovid azange uSathane afike neCovid inkosi yangitshela ukuthi ihlushwa abazalwane mina ke njengensekisa ngaloko ukuthi ihlushwa abazalwane yathi ngiyobheka uJeremiah 7 ngambheka yathi abazalwane balanda ibusiso koDagoni bathatha kuBhali base beyiletha la ibandleni bese bethi babusiswa uNkulunkulu basethi yena akasangene ebandleni wathi uJeremiah kamegethini abatshela ukuthi noma bangakhonza bakhonza bodwa yena akekho singayibheka nje mhlambe sikhululekile la sibuka uJeremiah 7 yes yangitshela ngaleyo ndaba mina inkosi chapter 7 yes izwi likaJehova lafika kuJeremiah livela kuJehova lithi yime sangweni lendlu kaJehova umemeze lapho lelizwi uthi zwanini izwi likaJehova nina nonke bakwaJuda eningena ngalamasango ukukhuleka kuJehova uthi kutshelwa abantu abangena ngesango endlini kaJehova yes usho kanje uJehova sebode uNkulunkulu kaIsrael uthi lungisani izindlela zenu nezenzo zenu khona ngiyakunakhisa kule ndawo ningethembe emazwini amanga lapho kuthiwa nanti ithempeli kaJehova ngokuba uma nilungisa nokuzilungisa izindlela zenu nezenzo zenu uma nenze kwahlulela impela phakathi komuntu nomakhelwane wakhe uma ningacindezeli umpofu ningacindezeli umfokazi nentandane nomfelokazi ningachithi igazi elingenacala kule ndawo futhi ningalandeli abanye uNkulunkulu kuba nimale ngiyakunakhisa kule ndawo ezweni ingalinika oyihlo kusukela endulo kuze kwephakade bhekani ngiyethemba emazwini amanga angena kusiza niyakweba yini nibulale niphinge nifunga amanga nimshisele uBhali impepho nilandela abanye uNkulunkulu eningabazanga bese nifika nime phambi kwami kule ndle ebizwa ngegama lami nithi sophuliwe nize nenze
zonke lezi zinengiso na le ndle ebizwa ngegama lami siphenduka umhuma wabaphangi emehlweni enu na bhekani nami ngiyabona usho uJehova. Kepha hambani niye endaweni yaMeshilo lapho ngalibeka khona igama lami kuqala nibone ngakwenzayo ngenxa yobubi babantu bakwaIsrayeli. Yilokhu uNkulunkulu akukhuluma. Wathi kangiyosho lento kubantu. Ngayisho 2020 wonke. Ngisho ukuthi ke inkosi yayingivezele lokho mina ukuthi mangikhuluma ngabaprofeti bamanga ngisho abantu esaphambana ke nabo. Mina ngidumanga ku TV, anginabantu engibaginqa phansi, anginabantu abahlanza inyoka, anginabantu abanamadimoni akhulumayo, mina ngezwe lokho inkosi ikhuluma. Kodwa abantu abenza imanga bangigelela imhlolo. Ngicela babatshele futhi ukuthi lento engishwa ngesabi iqiniso lenkosi eyayenza. Yes. So ke ngizama ukuveza ke le ndawana yokuthi maqondana ke nabaprofeti bamanga na umsebenzi wabo ukukhuluma into engamanga ephambene noNkulunkulu entweni angayishongo. Ngisho ukuthi ke silapho umfundisi ke ungagcizelela amakhono lafuna ungena khona kuyo le ndaba yokubuya kaJesu. Cha kabuyile uJesu. Hayi engikutholile nje kakhulu. Futhi nje I think inokusobala. Ukuthi yes sikuzo ikhathi zama tribulations. Izwi lapha elisho khona ukuthi kusazoba nazo zonke lezi zinto lezi. But kukhona njengoba ushilo wathi kukhona amanye aseza. La khona ngempela ibandla lesazoke lishushiswa ngempela. La khona futhi uma ngabe usufunda nje nencwadi yesambulo ikhuluma nanokuthi lapho kuyobe sekufike isikhathi la ke manje angithi khona manje sisindiswa ngegazi lika Jesu. Ngaleso sikhathi leso umuntu yobe sesindiswa ngelakhe ke manje igazi ngoba wonke umuntu yobe saida nale sign no antichrist. So manje wena uphuma wedwa obala uthi mina ngikhonza uJesu Kristu lokho kuyobe kuyisanjiwe ukuthi ufuna ukubulawa same time. Akunakuthi kusazoke mhlambe kulokhu ugcinwa khona manje yabona nje sikhuluma ngoJesu kusesekahle but ngaleso sikhathi uyobe ungasaliphathi leli gama. Leyo sikafiki lapho. Cha sikafiki lapho. Leyo ndawana kizokwenzeka mayibandla selihlwithiwe. Leyo ukuthi abantu banqunyela ukuthi bavume igama lika Jesu noma liphika. Leyo ndawo ukuthi abantu bayongena ngegazi labo. Ngoba ibandla liyobe selahambile. Yebo. Yaveza. Yilabo abazobe besela abazalwane. Abazalwane ke laba abangatholakalanga benophawu. Yebo abazalwane bona. Kodwa botholakala uphawu benganalo, bevinjwa amanga, bevinjwa umona, bevinjwa inhlebo, bevinjwa ukuzenzisa, bevinjwa ukuyiphakamisa. Zonke lezi zinto ziyobaba. Ngisho kwaNtshontsha kwa 22 cent besosala. Uma engaphendukanga. Ngisho owathi hayi angitshontshe le ndwangu ngiyayigoqa ngiyithatha ngizoyibeka ngizoyisebenzisa ngoba babamntando ishile ngizoyisebenzisa. Bonke labo abaqambela abanye abazalwana amanga bangaphenduka bazosala. Abantu abazohamba abantu abaphendukile benophawu phela abantu abanophawu lithi iBhayibheli inkosi iyabaza abangabayo. Iyabazi ngalelo langa ayi ukuthi bawothi thina besiyibiza ngebandla. Mhlaba ehlulelwa mhlaba ehamba ibandla labo bazohamba babodwa labo. Bese kuthi labazalwana bazosala naba babazalwana bazosala noAntichrist. Yilabo ezobuzwa khona kumphiko uKristu nenze njani ukuze nisale. Nisayivuma noma nayiphike kaJesu. Uma beyivuma befuna ukusilandela akusabizike manje igama lika Jesu sekubiza igazi labo. Yebo uma benqunywa sebeyoyifaka bona. Again that's a sign yokuthi akakabuyi kuJesu kuzolanda ibandla lakhe. Yebo ngoba siyafiki kulezo zinto azenzekile. So uma sezenzekile labe sobona khona ukuthi thina siphendukanga sisale lapho. Nakho. Uma laba bethu Jesu sebuyile kusho thina sisele kulabo ke kumele banqunywe. Yebo kodwa sikakanqunywa. Akenza ayihlangani le ndaba yisho. So ayihlangani ke ngenxa le honto. Yebo. Bese kuba khona okunye abangakwenzi. Abasidli isidlo senkosi laba abantu abathi uJesu sebuyile. And benza into good and perfect clean. Benza kahle bangasidli.
Okay. Isizathu sokuthi bangasidli ngicela sifunde ukuthi isidlo sidliwa abantu abenzani. Oh. 1 Corinthians chapter 11. Yes. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi izifike. Abavumelekile ukusidla ngoba bona uJesu sebuyile. Thina sisidla ngoba siyamemezela ukufa kwenkosi izifike. Thina so stop at the day uJesu ebuyile. Bona ngoba uJesu sebuyile benze kahle bastop ukudla isidlo senkosi. Oh yes. Yebo ngoba usebuyile. Thina njobe engakabuyi kuthiwa simemezela ukufa kwenkosi ize ibuye. Akukho la kuthiwa khona masifunda imibhalo siyamemezela inkosi izibuye. Cha. Ukuhlola imibhalo kuthiwa le ncwadi mayingasuka emlonyeni wenu okodwa lokho. Nokuthi abazalwane babehlola izincwadi abaseBriya akusuka ukuthi babedlisidlo kuthiwa babezihlola izincwadi ukuthi le ndaba injalo yini. Yes. Lana kuthiwa masidla lokho simemezela inkosi izibuye. Ngakho ke laba njengoba uJesu sebuyile impela ngiyababongela ngishaya izandla benza kahle bangasidli isidlo senkosi ngoba bazosidlelani ngoba uJesu sebuyile. Yebo. Thina isizathu sokusidla kumele siqhubeke ngoba uJesu akakabuyi. Siyamemezela thina izibuye inkosi. Yebo siphoqelekile ukuthi sidle. Oh yeah. Right bese kuba yilokho bengifuna lelo verse nje elicacisa ukuthi why sidle isidlo senkosi ngoba siyamemezela inkosi izibuye. So ke simi kulokho thina mhlambe for someone othi bengakahlangani nalolu hlobo labazalwana abathi uJesu sebuyile. All right. Mhlamba angazi ukuthi senenzela ukuthi nje asheshe abaxwayeke yena uma ehlangana nale message njengoba nje sikhuluma namhlanje. Asheshe abaxwaye nje uma bebesayiqala inkulumo angazi ukuthi wena usukwahlangana yini nabo. Sengihlangana bame ngokuthini yini lento le mhlambe bathi ukhiye wabo. Bathi the day kubuya umoya kufika umoya ngcwele uJesu wabuya lapho. Bathi ukithi uJesu. Okay, bayiphambanisa ngaleyo ndlela. Yebo, bathi the day kwabuya ngamoya engcwele wabuya lapho uJesu. Icilongo yiloko ukuthi sishumayele sishaya icilongo thina. Oh. Okay. Izinto abayishoyo lezo. Manje usosiza nami ngazi. Bashaya icilongo babeshumayela. Okwesibili mhla kufika umoya engcwele babe wayebuya uJesu. Okwesithatha babhabhadisa ngamanzi. Babhabhadisa babhabhadiswa ngomoya ongcwele. Amanzi ababhabhadisa ngawo yilawa lapha kuSambulo 22 kuthiwa ehle ezulwini kunemfula yasezulwini. Babhabhadiswa kulapho kuthiwa imfula emhlabeni ayibalungele ukubabhabhadisa. Oh, okay. Now, uma singabuka umbhabhadiso wamanzi, ngicela sifunde Izenzo chapter 10. Izenzo chapter 10 uverse number 44. Uzobona ukuthi umbhabhadiso wamanzi uyadingeka emntwini. Yebo. Ithi verse 44, while Peter was still speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. Yes. Elam lithi kwathi uPetru sakhuluma lawo mazwi umoya ongcwele wehlela phezulu kwabo bonke ababelizwa izwi. Ekhuluma ngezwi likaNkulunkulu behlelwa umoya ongcwele. Now, uma behlelwa umoya ongcwele verse 45 uthi abokusoka abakholwayo ababefikile noPetru bamangala kakhulu ngokuba isipho sikamoya ongcwele sitheliwe phezulu kwabezizwe. Labantu ababethola umoya ongcwele abezizwe. Yes. Right. Ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi betusa uNkulunkulu khona uPetru waphendula wathi ukhona yini ongala namanzi ukuba babhabhadiswe laba abamukele umoya ongcwele njengathi na. Yabona ukuthi sebemtholile umoya ongcwele kodwa still basamele babhabhadiswe ngamanzi. Yeah. Yebo, kumele bafakwe emanzini. Waseyalaka ukuba babhabhadiswe egameni lenkosi base bemncenga ukuba ahlale izinsuku ezithile babhabhadiswa ke emanzini. Oh yeah. Yebo, akekho umuntu othola umoya ongcwele wodwa uyadinga ubhabhadiso lwamanzi olwana ubhabhadiso lwamanzi. Yilolo lapha kumaRoma chapter 6.
la ethi khona uPetru mayikhuluma khona ethi uPaul khona ekhuluma nabazali uthi ngokumbelwa kwakhe ngombhabhadiso sahambelwa kanjalo thina ukuba umuntu wethu omdala angcwatshwe savuswa ke kanye naye uKristu lapha suke siyongcwaba umuntu omdala lo thanda ubufebe lo thanda amanga lo thanda zonke lezi zinto uyena lo usuyosimiyise lapha emanzi sesingayikobhukuda suke siyongcwaba umncwabo waloyo muntu. That is why masiqedwe ukubhabhadisa bese siyafundisa ke emva komncwabo. Thina sifundisa sencwatshiwe lo muntu ngoba izathu sokufundisa emva komncwabo ukuthi kusuke sekusele iphunga. Nalo muntu ongcwatshiwe. Liyasala ngithi uyabona nje manje khona isidumbu endlini lezwakala iphunga lesidumbu. Noma sona singasekho sisemathuneni. Sesidila ke nesidumbu nephunga ke manje kufakwa perfume kufakwe yonke into ukuze iphunga lo muntu oshonile lingasali la. Yingakho kusuke sesichaza ukuthi ukuhamba nqunu asihambi nqunu. Ukwenza ukuthi asikwenzi asilali noma kanjani asilali nezingane zabantu ababone imbhede yethu sesiyacacisa ke sikhipha iphunga lo muntu manje ofile. Asaleke lo muntu ke evuswe noJesu ke esenza ukulunga kwasezulwini ngoba njengoba evuka noJesu nje kuvuka ukulunga kuye. Ngombhabhadiso lo sesiyaqala ke siyafundisa ngokuthi uJesu nibafundise emva kokuvuka kwakhe ethuneni wathi nibafundisa ukugcina konke asho ukuthi uzobafundisa okunye abakushoyo bathi bona abanayo umfundisi. Umfundisi wabo uJesu kodwa kuma bona kukhulume bona kodwa bathi umfundisi wabo uJesu. Manje ke kuyadida kuma uJesu yena ehlulekile ukuyifundisela abantu ethi hambani nenze izizwe zonke abafundi nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngabo abesethi yena Jesu lo bese kuvela izipho lezi ezinhlanu ethi abanye abefundisi yena abanye abapostoli abanye abaprofeti abanye abavangeli yena lo Jesu ethi uyafundisa akasafundisi futhi usegcoba abantu usedelegate ebantwini kodwa laba ke sithi bathi uJesu ebuyile bathi umfundisi wabo uJesu eniqiniso umfundisi wabo uJesu ngempela ngoba usebuyile ngoba basho njalo yebo ngoba basho njalo bathi usebuyile ngoba njengoba bethi usebuyile vele uyena umfundisi ozothatha over. Masifika lapha sihlangana emafini akakho umfundisi oyona phambi kwaJesu athi mina phethela abantu kuyobe sekuthatha over umfundisi omkhulu uJesu. Nabo ke ngivumelana nabo impela abanamfundisi ngoba banomfundisi omkhulu uJesu kodwa thina njengoba engakabuyi kusasebenza ama delegate. Ama delegate afakwa umoya engcwele asibuke lapha izenzo 20 uzobona ama delegate ukuthi asebenza umsebenzi onjani ngoba adelegatiwe umoya ongcwele ukuthi basebenze ngoba njengoba sefika umoya engcwele nje umsebenzi kamoya engcwele uyadelegate akumi nje noma ubani cha bona kuma noma ubani athula isifundiso sakhe noma yathula sakhe kodwa la kunama delegate khona kumi noma ubani. Verse 28 ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu ayizuzela lona ngegazi lakhe. Laba badelicate uJesu ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele badelicate ukuthi bagade ibandla likaJesu. Laba baleluse kuthiwa akulona labo elika Jesu kodwa elika uNkulunkulu ayizuzana lona ngegazi lakhe ngoba igazi lika Jesu igazi lakhe. Laba ama delegate okwelusa leli bandla aliyilusi ngoba uJesu akakabuyi kodwa mayesebuyile hayi uzolelusa uJesu. Yikho lithi iBhayibheli ezulwini akuyudingeka ama light khanyisa kuthi uyibandla liyoba isibani liyoba ukukhanya lona uqobolwana hayi ukuthi masifike ezulwini Jesu uzobe sekhanyisa amakhandlela kuthiwa yena ukukhanya. Yebo yikho masingena ezulwini siyofika sihlangane nalo kukhanya kuuJesu uqobo lwakhe singene konake. Kodwa lana cha lana kuyamenyezelwa kunama delegate. Yebo futhi ama delegates asebenza njengalokhu kwakwenze isikhonzi sika Abraham mhla siyofunela uAbraham indodana kaAbraham umakoti. Wahlala naye phansi wathi ngiyakufungisa ungayithatheli indodana yami umakoti kulabo abantu bezizwe ngubo. Hamba uye eKhabonina uyomfunela umakoti ezweni sakithi. Umuya lapho
uyothola intombi emthonjeni uyilinda khona. Le ntombi engikuthuma kuyona iyokukhelela amanzi uphuze, iziphuzisa namakameli. Uma uthola leyo ntombi okwazi ukuthi yiyo ozobuya nayo. Wathi ke ngikufungisa uJehova ophilayo, faka isandla emathangeni wafakisa. Wasethi lo uma Nkosi le ntombi ingavumi ngenze njalo. Wathi ngokhululekileyo uma ingavumanga. Loyana wayengayanga ngofuna intombi yakhe. Wayethunywe inkosi yakhe ukuthi ayoyifunela umakoti. Nalaba abathunywe abakhongayo njengamanje. Bathunywe ukuyokhongela uJesu, akuyona yabo intombi. Yebo, bazoyibuyisa enkosini yayo. Ingakho noma sezohamba nentombi kuyabuza ukuthiwa uzohamba yini nalomuntu na? Ithi intombazane yebo. Uma intombazane ivuma, sebethe endleleni babehlanga nangisake entabeni uthi loyana ubani kuthiwa inkosi yakho ke leya. Wavala ke ngemvakazi ngoba wayeze enkosini yakhe, wayengazange umkhongi. Umkhongi wayezomdlulisela enkosini. So nathi senza lo msebenzi ukuthi uma umuntu evuma igama lika Jesu simholela kuJesu. Ingakho sinomthandazo wesoni ngoba uthi umuntu akavume ngomlomo wakhe. AmaRoma asho njalo athi akavume ngomlomo wakhe uma ekholwa enhlizweni ukuthi uJesu uyinkosi. Asimboni ngokuhlala esitulweni alekeze esontweni. Kumele simuzwe esho ngomlomo wakhe. Ingakho siye sibuze ukuthi ukhona yini, ngoba angeke sibhule nje ukuthi usekhona. Kufanele sibuze ukhona yini othi mina ngiyathanda ukuyihlanganisa negama lika Jesu, abese phamisa isandla simlekeleleke ukuthi livumeke igama lika Jesu kuzwa wonke umuntu, ngoba uthi uJesu ongivuma phambi kwabantu nami ngiyomvuma phambi kwabantu. Simholeleke enkosini ukuthi inkosi nangeza kuwe uyayinikela, thina de siyokhonga. Yithe senza leyo nkonzo ukuthi njengoba sengikhongile ke Jesu, naba abantu engikhongele ngibuye nabo bathi bayalivuma igama lakho, ebese uNkulunkulu eqalisa umsebenzi kubona. Emva kwalokho mina mkhongi ngiyabathatha ngibasemanzini bayobhabhadiswa, bese ngiyaqala ukubafundisa lokho ekuthiwe ngibafundise kona lokho. Bafundiseke ngoba akafundisa uJesu, kufundisa umoya ongcwele ekimi. Umoya ongcwele uhlala kimi ngoba uma uJesu esebuyile umoya ongcwele izobusiphelile inkonzo yakhe. Ngoba uJesu esetake over. Yebo, kodwa uJesu engakabuyi inkonzo senziwa umoya ongcwele ekimi. Ngikhulumizwi nabo futhi bathola umoya ongcwele nabo njengami, ukuze umoya ongcwele okhuluma kimi akhulume nakubo. Yebo, so simi ngalowo ndlela. Labantu bamiswe uNkulunkulu ukuthi ke bafundise. Laba abathi abanamfundisi abekho wrong, ba right. Ngoba bona bathi uJesu sebuyile. Thina ongakabuyi uJesu ukuthi kumele kufundise thina esikhethwe umoya ongcwele. Ingakho siqhamuka abazana sibazisa ukuthi inkosi ngibizile. Ithe yakwenzeke lokho nalokho, nami ngizwa ngomoya ongcwele okhuluma phakathi kwami ukuthi inkosi ifuna lokho, inkosi iveze izibonakaliso, inkosi ikhulume ngezwi layo ngomoya ongcwele, izikhulume nangezwi elibhaliwe. Yebo, bese ke ngingena emsebenzini okuyokhonga ke. Njengoba ngiyokhonga abantu akusiba bami, abaka Jesu. Nami mangiqeda inkonzo ngizophuma, kungena omunye umkhongi naye angena kuphume, kungena omunye umkhongi azabuye umnikazi webandla. Senza nje leyo nkonzo. Iyezwakala. Kanti futhi sengasho sithi banamanga. Ngoba wayingisho kanjalo. Ngoba bona bathi uJesu angithi usebuyile, kusho ukuthi sebeshunyayezwa uye. Eqinisweni uye yini uJesu obashumayezayo manje. Cha, kumabona asikuboni lokho kwenzeka. Asikuboni kumabona. Yibo futhi abamayo futhi. Yebo, kumabona. Kodwa futhi bathi usebuyile futhi. Yebo, inkulumo yabo ayihlangani futhi manje. Cha, ayihlangani. Ishaya bona. Ishaya bona futhi baqhubeke. Baphinde bayibize ngebandla futhi bona. Yebo. Kuthiwe siyoba yiko. Akabonakali. Yes. Cha, kwabonakala siyoba yiko. Into nje khona uthi uPaul okwesemumva siyakhohlwa sizilulela kokuphambili. Nayo nje into enzakalayo. Uma bona sebeyibandla, alikwazi ibandla ukuhlala la. Nakho. Sisahleli njengamanxusa. Siediwe emzimbeni olibandla likuKristu, sifihliwe khona. Kuyokwambulwe seyiko mhla inkosi ifika. Manje kubona sekwembuliwe. Ukuthi bayibandla bona. Sebephelele yibo. Ucathi nje la endlini bangaba u24 sebenele bayibandla. Yeah. Kulamabhiliyoni akhona abantu.
ayikhona ayihlangani omunye umuntu angathi mangabe sizwa sikhuluma lolu hlobo acabanga ukuthi siya attack no we as attack umuntu but ukuqondisa umbhalo ukuthi umbhalo uthini and manje futhi asikwazi ukuhlala sengathuli makumele iqondiswe kumele iqondiswe khona lapho ngimfundisa ukuthi iqiniso ukuthi asihlaseli sivumelana nabo mina nje ngivumelana nabo ukuthi ba right yonke into abayenza ikhomba ukuthi uJesu useyibuyile kodwa endaweni errong ngokwabo phela mayebuyile uJesu asikwazi ukubala uma sila singahambile lithe iBhayibheli somhlangabeze emafini babuye nini bamhlangabeze nini futhi emafini ezulwini bafike nini ngoba phela makufika ezulwini yila iBhayibheli lichaza khona ukuthi emva kwalokho uyobusa uyagoqa umhlaba nezulu elidala nomhlaba omdala kwenziwa izulu elisha nomhlaba omuhle bese lithi thina songena kuyithabenakele sehle ngalo ukuze emhlabeni ithabenakele right so ufika umhlaba ungasekho sekuzokwenziwa omusha mase sekuyithabenakele sibuye size emhlabeni umbuzo ukuthi njengoba kusekhona eSoweto ingakahambi Soweto kusekhona iDurban kusenolwandle kusekhona iCape Town kusakhulunywa ngeEngland lenelwayo njengama kusakhulunywa ngeRussia lelwayo sebuyile uJesu cha kwazi akuyenzi sense yilezo ke izathu ukuthi atheke sishinte khona ebonwa inombani kumanje kusabanga uoil uzokudumisela bani imoto oil emva kokuthi sibuyile ingabani imoto ezobidunyiswa ngoba sitshelwanga ukuthi emva kwalokho sokhanda ezinye imoto sidumisa imoto asitshelwanga into esitshelwe nje ukuthi angeke siguge kulelo zwe lizayo ayeba ngeke amasela wonke amaphara lawo ayesogweni wonke alikho iphara lobe likhona konke kubi ifebele ziyobe ziphakathi esogweni idayiselana khona umzimba emalangabini bonke amasela lathatha izinto zabantu ngisho intshontshe izipikili lezi ezo10 zoqonqothela ingazobe lapha amasela lawo asebenza emathili nanqumula imali esemsebenzini ayifake ku azobe lapha kobe kuthiwa lapha sohlala ngokuthula isela lobe lingekho nenyoka izobe ikiyekile ukuba yiqili lapho kuthiwa izodlala nomntwana kobe ngasekho yonke lento ebasibalelwa yona siyakulelo zwe njalo I wonder bathini futhi ngoba phela uma uyifunda incwadi yesambulo futhi iphinde ikhulume ngofakazi ababili abasazoza uyayazi leyo part leyo yofakazi ababili abezayo enda sikababoni ngiyazi ukuthi sekuke kwenzeka kwaba nekhawu la khona kuqhamuka amadoda eyifakela amasaka athi yithi ofakazi labo iBhayibheli lalikhuluma ngabo kodwa kufakazela ukuthi hayi abanje laba abayithathela amashaya ayikakenzeki le yanto elithi iBhayibheli bazokwenza labo ofakazi ababili ukuthi bawoshintshe amanzi abe yigazi ayikakenzeki leyo akakenzeki konke lokho njengamanje bayazama ukuzenza nabantu bavusa umuntu bamphakela ukudla wadla bayazenza nje akakenzeki abantu abanelungelo lokwenza nje imangaliso ezimiswe inkosi yilabo abathunyiwe ukuthi bashumele ivangeli kwenzeke imangaliso ukuthi Jesu usho njalo mancane mesefikile uzonenzisa imangaliso ezinkulu enza lokhu nalokhu abala kodwa lokhu yakuspecial kokubuya kwenkosi uJesu akakenzeki sinabantu abangadideki akakabuyi sinabantu abasendulele ukuthi maxoxwa ngevangeli ngabo abakahambi so ngeke sivume into ehlukile ngabazalwane ukuthi abafi nanto ehlukile ngabazalwane bazalwane abafi bayawushiya umzimba babafi ngaphela ukufa kwakuba wakuthatha uJesu akakuthathelanga abantu abasakuthanda ukufa kodwa wakuthathela laba abangasakufuni ukufa lithi wathatha ihluthulelo zokufa bayifela ngoba bethanda abantu kodwa into abanelungelo la ukuphuma emzimbeni ngoba kuthiwa lesakhiwo lesi esenziwe ngezandla zabantu kukhona esinye sizongena kuso kuthiwa lesasenzwanga ngezandla zabantu uPaul uyacacisa lokuthi sizongena kuleso sakhiwo ukuthi uma sikhona esenziwe ngezandla zabantu sikhona nesikamoya esizongena kuthi ingakho mayephuma la umzana nsithi awuyadela wena mfowethu awuyadela wena osuyishile lenkinga esibhekene nayo uqedile ibanga usengena esakhwini esihlala eyophumula khona yebo mayihambe ngekwentando kaBaba
lo muntu ungena kuleso sakhiwo athola ukuyophumula ayobika ngathi ayosilinda ujoyina lesasixuku sofakazi ngathi ukuthi maye lapha ngibuya khona yebo ileyo nje umehluko ukuthi asinayo umzalwane ozofa uthi uJesu mina ngokuphila uthi okholwa yimi noma efa uzophila yebo uthi ngokuphila okuphakathi okholwa yimi noma efa uzophila yebo mayifa lenyama uzoqhubeka nokuphila ngoba usophila ukuphila okuphakade thina siyashintshwa ukukhula la i-transition kodwa leyo kohlangana noJesu sekuqoqwa ibandla lonke sohlangana nabangale nabanganene abobebesele kuzodibanwa inkosi yamafini sihlanganise sihlangabeze bese sihlangana sonke ibandla ke sesiyothula kuJesu esethathe igunya lonke alinikiwe libuyisela ngoba uthe nginikiwe emhlabeni nasezulwini igunya nangaphansi komhlaba enibize egameni lami ubaba uzokwenza ngoba nginikiwe igunya ngalelo la uzobe hambisa ikhiye eyosethula phambi kaBaba ethi qithi umsebenzi sengiqedile naba ngibuye nabo ngalelo la uyobe buyisela igunya lonke analo bese ihlalela ke ba ukukhanya yena sina singene siphume ngoba umsebenzi awuzele yilowo ukusibuyisela uNkulunkulu ngalelo la ngeyosethula sonke uyofika libeke igunya phambi kaNkulunkulu athi nali igunya onginike lona sengiqedile kobe kusuku ke lokugcina lolo angazi ke abazosala ukuthi bawosala benze njani ngoba abanye bathi abayibona ezulwini bazosala la emhlabeni bazomlinda la uJesu angazi noma ukuthi abelakele kuzovulwa imbobo bangene ngazi mhlawumbe kuzovuleka imbobo ngoba phela ayikho indlela yethu ayikho futhi indlela yokufisa kwethu ukuthi thina sifise ngathi thina singangena ngale ndlela iyodwa nje ibekile isango uJesu phela uJesu uthi mina ngendlela neqiniso lokuphila ongezi ngami ngeke ambone ubaba uthi ongavumi mina ngeke abone ubaba wala uJesu wala uNkulunkulu bonke abaprofeti abakhona nabadlulile abalona isango babe memezela ngesango nakho laba abakhona ngazi bamemezela ngani ngoba njengamanje uthi usekhuluma ngendodana yakhe akakhulumi ngabaprofeti cha uNkulunkulu asakhuluma ngabaprofeti asinayo umprofeti okuthiwa uyena oholi ibandla lonke uyaprofeta sinabazalwana abanenkonzo yokuprofeta uma umuntu eprofeta lithi iBhayibheli uqunga ibandla isibindi maye prophet ingakho esambulela izinto esingakaze siyibone lo mzalwane engale ambulele zona njengomprofeti ayidluliseke kithi ngokusizwe lento umoya ichaza kanti nofundisayo futhi mayemile usifundisa siyibone ebandleni kanti nowelusayo uselusa sibone ukuthi siye emanzini impela siyaphuza yebo bese kuthi novangelayo uphuma emahlathini ayobuya nabantu ngaphandle abuye nabo la nomunye kanje umpostoli besema ngeenkonzo uthi uyiphatha zonke yena kuke kuthi emile nje la kushoda uthisha ame abonakale sewuthisha abanye kwenye indawo bathi bambone evangela kwenye indawo abanye bathi bambone esekwazi nokwelusa kwenye indawo bathi abanye bambone zonke lenkonzo zikuyena ingakho enesipho sobupostoli ngoba abapostoli babe nenkonzo zonke nesikhathi kuze kuthiwa thina sakhele phezulu kwesekele sabaprofeti nabapostoli ingoba laba bazalwane inkonzo yayiphelele kubo nabo beyiphelelise ngabaprofeti so yikho kuthiwa sakhiwe phezulu kwesekele sabaprofeti kanye nabapostoli ngoba ukuphelela kwenkonzo bese kuba yibandla phezulu uma nje kuvale nje kuhlwithwa kulokho hayi akukona cha impela hayi dathi nje sizokhuthaza abantu sizothi cha akakabuyi at the same time sithi akakabuyi sizothi futhi abantu abahlale belindile abaphenduke nalabo sebeyinikele kuJesu bagcwaliswa ngomoya ongcwele ngamandla kamoya ongcwele baya nomoya ongcwele nabo futhi sisazokhuthaza ukuthi abaphenduke ziningabe izinto ezidala umuntu angcole la endleleni so kufanele baphenduke akekho kungamela phenduka siphenduka usuku nosuku akekho wasindiswa ngo1920 nowasindiswa ngo87 nowa2000 nowa2024 sonke kudingeka siphendukile silungele ukubuya kwenkosi noma yini engadala ukuthi inkosi mayingabuyi ungayiboni kumele uyilungisile ngoba
lithi iBhayibheli siyona sometimes singazinana nokuthi sonini. Yebo. Yingakho kuphenduka inkonzo yamalanga wonke. Yebo, Manje silindile. yikho phela noma uyaphambi kwaNkulunkulu uthi inkosi ngivumane ngakukhumbuli. Nengazi ukuthi ngikwenze ngangabona Nkosi. Yes. Ngithethelele. Yingakho ke inkosi mayithethelele umoya ongcwele ayaphuthume kulolimela ayomtshela ngakho ukuthi hamba uyovela kusibanibani ukuthi walimala. Oh yeah. Bese inkosi ikukhombisa yena athi uthi nje mntwana kaNkulunkulu bengingabonanga. Ngicela intethelelo. Hey. Nami ngiyaxolisa. Futhi umntwana kaNkulunkulu ezophenduka wafika kusola. Ufika athi mina mzalwane ngizoyisola. Sengizwa la enhlizweni inzondo engizonda ngayo. Edalwa isitha. Akathi wena wangenza ngadaleka ngakuzona. Wena ke njengomuntu kamoya uzozwa la kuwena mayikhuluma umoya ukuthi wena wadala lenzondo. Oh yeah. Noma yini engasonga ukuthi wena wadala inzondo, kodwa umoya uzokutshela ukuthi wena wadala lenzondo. Lento wayixoxa wahleka nje into engahlekisa enkonzweni ngaye. Yayingafanele ukuthi wangabe wayenza. Lento yokuthi masuhlala nabazalwane ubekise ngaye makhona into ofuna ukuyibekisa yaba wrong. Oh yes. Bese umoya ongcwele ekutshela ukuthi wena buyela kuyolungisa uwe owakhanda lehlayo ongangamela ulikhanda. Oh yes. Lamlimaza lo mntwana kaNkulunkulu. So bese siyaphenduka ke. Yingakho singayikhuluma izinto ezinye yabantu umzalwane methi mzalwane wanemoto ethi ngiyabonga mntwana kaNkulunkulu awu eda amagama athi imali engiholayo vele ngenza ngikwazi ukuyithenga. Yebo mayincoma indlu mntwana kaNkulunkulu siyabonga inhle indlu yakho akumele kube nobhathi othi kodwa bhathi brown kuba wayipenda ngopink cha inhle indlu yakho mzalwane finish. Uma usuthi bekumele ibe brown khona into wrong oyibonile wena la. Awukwazi njengomntwana kaNkulunkulu ukuthi awuthenga icatha ezinhle kodwa ukube ayisasebenzanga. Ila evela khona kumoya kaNkulunkulu ethi hamba olungisa lokube wakho. Yekela ukuthandaza ngezilima hamba olungisa lokube. Kusho nje bonke abantu abalinda uJesu kumele baphenduke usuku nosuku. Oh yes. Yes. Hayi. Uyibekile mfundisi bekuzolungiswa nje leyo ndaba namhlanje ukuthi ikhona lenkulumo futhi nje inkulu kakhulu. Bayilanda. Awumonye ngangamuzwa mina ekhuluma ukuthi uJesu sewabuya. Baye basuke bafunde incwadi ezithile. Hayi iBhayibheli. Incwadi ngokuthi kwakuwumfundisi usibanibani. Sikhohlwa into eyodwa ukuthi phela nabafundisi nabo somehow bangayilahla. Basose beyilahlile vele mase bephumela masebhanga incwadi yakhe ngalokho. Yebo. Ende wena usufunda leyo ncwadi uyithathe leyo ncwadi wena uyilethe ebantwini. Uzothi hayi cha ngempela wabo uJesu ngempela. Akangilinganise mfundisi. Mina nginenhlanhla yokuthi ngihleka abantu balokungitshela ukuthi mina ngumvangeli, abanye bathi ngumpostoli, abanye bathi ngumprofeti, balokungitshela nje konke. Yes. Ngijabule ukuthi hawo kusho ukuthi ngiyavela kuba prophet, ngiyavela kuba apostoli, ngiyavela kuVelus, kusho nje ngivela yonke indawo. Manje ngihlekeke. Kodwa ngenhlanhla inkosi ingenzela umusa. Ngine office mina elingena abefundisi. Akekho ngangambiza ngathi akazohlambuluka kimi. Okay. Kodwa ngine office nje engilaziyo lelo ukuthi liqondene bayeke bazalwane ngikhuluma ngabefundisi. Mina ngine office nje la kuhlambuluka khona abefundisi. Ngingazi ukuthi avuleka kanjani. Oh yeah. Bangitshele yonke into abahlangana nayo nabacela uNkulunkulu abasize ngayo. Bonke ngikhuluma iqiniso phambi kwamoya ongcwele. Oh yeah. Bonke abasafikile kimi. Uma siqeda nje indaba yethu ngiyangibatshela ukuthi buyela kuNkulunkulu wakubiza. Oh yeah. Buyela kuNkulunkulu wakubiza uyobuza kuye. Sesikhulumile siqedile kodwa ngicela ungisize. Buyela kuNkulunkulu wakubiza. Bonke bangakufakaza lokho. Ukuthi ngibatshele lokho abesilisa nabesifazane abadala abancane ngoba bafika sebekhothama ngumprofeti kaNkulunkulu abanye bathi umpostoli kaNkulunkulu umvangeli wasezulwini nje kodwa egcineni masiqedile ukuxoxa nami ngicela ungisize ubuyele kuNkulunkulu uyobuza angithi wabizwa uyena ubizwanga yini cela ungibuyelele kuNkulunkulu akeke ngangamfakela amazwi avela kimi mina ngibhala incwadi mfundisi yes angibhala incwadi ngoNkulunkulu ukuthi usehlala kuphi manje ngibhala incwadi ngokuhlangana kwami noNkulunkulu. Ngibhala uhambo lwami nobizo lwami nempilo yami noJesu. Oh yeah. Neyobugebengu ngifakile ukuthi mina akangitholanga uJesu ngeright. Iqiniso abanye abantu mabebukela ama podcast abanye bayalimala. Ngabalimaza. Ngeke ngikufihle lokho.
abalimaza ngempilo engayiphila. Abanye namhlanje uma ngithi ngiyaxolisa abanye sebevumile, abanye abakemukeli. Abangisukeli bashintsha ngabenza zona. Akuwona manga. Ngoba uboshwa vele khona izinto wazi. Abanye konye ngikujezelanga. Kuyimfihlo nje. Kodwa iqiniso ukuthi ngakwenza ngempela. So unoma bengibona uma bekhala inyembezi ukuthi ngabasizwe uJesu ngempela ukuthi ngiyaxolisa. Ngakwenza ayithi angikwenzanga. Abanye uma bengibona uza ivale lento ngoba iloyo muntu. Iqiniso. Akuwona manga. Yimini impela futhi basuke bebona impela umuntu wabenza leyo nto. Kodwa ngomusa uJesu angenza leyo nto. Sengixoxa indaba esuka la eyale ngami noJesu. Kwabanye yakholakala babushabanga, kwabanye ayikholakali ngoba ifana nengane kwa nami uqobo lwami ngikholwa ngoba lento mangixoxa nama ngazi ukuthi kwenzekeni angikaze ngicela uNkulunkulu ukuthi enzeni kodwa ngihlangene nalo umusa lo. Abanye bangaze bakutshele bathi unamanga lo muntu siyamaze emasontweni. Iqiniso ngempela kodwa uma ungayobabuza ukuthi ngenzani ngaleso sikhathi ngikhona ila uzobona khona ukuthi ngangaphendukile. Akukho engakushiyo right. Yonke indlela la ngidlule khona ngidlule kunokukhala nokuthi wafika la lesi sigebengu kunalokho iqinisa kumanga kunjalo impela kodwa akekho ngama sengiphendukile ethi manje la kukhona indaba ebalwayo ngami yonke indaba yami ngiyichaye njengengube ocingweni isobala ngayithi akuka ngifihlanga ngisho umuntu esifazane wakwalala nami ukuthi lo wakwalala nami ngoba ayikho into engayifihla. Ayike ngiyenze kusithekele ebusuku nasemini ngiyibeke obala ngoba njoba ngihluleka ukufihlela uNkulunkulu ngabafihlelelana abantu. Nami ngiyabaleka njengabantu besilisa bonke ukuthi la emhlabeni mawukholwa uJesu awugcini ngokuthandaza mawuhlaselwa zinkano uyabaleka. Ngoba abaningi abanqotshiwe mina njengoba ngisho ukuthi kunama office avule uNkulunkulu engingawazi ukuthi uwavuleleni ngami. Mina kufika abantu abanemshado elimele bangixoxele kudinga ngimeluleke. Ngimluleke ngizongiluleke kubaba ongangizala mayixoxa ngomshado wakhe nomama. Ngibone mase ngiqedile ukuthi mina kudinga ngibaleke ngeenyawo zombili la. Uma labazalwane umthandazo ungabasizanga kulento. Sho lento ayidinga umthandazo. Idinga inyawo zombili fasa amakebu. Ngene phansi. Mina kodade laba bahle ngibabona ukuthi bahle akwenzeki njengoba bebahle nje ngiloko ngithi amen kubona uJesu muhle anozolala nami endlini ngizobona izulu livuleka akho izulu elizovuleka ngizovuka phezukwabo. Ngiyabaleka nje nakho yikho noma umuntu ecela ukuzolala kwami noma ezothandazelwa noma evakashile besifazane ngiyayiqhelelanisa nje nayo ukuthi uzolala la kuzoba ngalendlela bese ngithatha abazalwane besilisa ngiyolala nabazalwane besilisa. Uma futhi ngezendlini ekhona umuntu esifazane ngithatha omunye umuntu wesilisa ngithi asambe ngifuna ukuyodla endlini ngifuna ukuyothatha impahla ethize sibe sobabili ukuze kube clean ngoba angifuni kube nalamazwi engilongo wafaka kuyena sisobabili azozakhela enhlizweni yakhe nama ngifuna ngilongo ngibuka indlela akolobhe kahle ngayo endlini yami ngithi kube ngithathelo. Ngiyaqhela nje ngivule ngithi impilo leyo ephilwa umzalwane sisela singakahambi ngoba ayikho enye into azoyenza. Ungathandaza umuntu umthandazo mayengena nje la esemuntu akho umthandazo ongavikela le yanto. Lento nje ezokwenzeka ukuthi nje uzolala naye. Yikho ke sibakhuza konke ukugqoka na yonke into ukuthi akumele siubone umzimba kumele ube ngaphandle ulungile walaba basezweni kodwa la endlini yokukhona abavumelekile. Ngoba kubalekile ukuthi bakhuzwe hayi ngoba sinomona oyisabagxeka bathi nabo basayobuzwa ngelinye ilanga ukuthi uyabona yini ukuthi wawisa insizwe ezingaki ukusibani banakeke ekukholweni ngenxa yokugqoka kwabo. Bingakuphelisa izinto ukuthi akusibo bonke abantu inkosikosi kodwa yilaba benza intando. Yayibona kuyintando ngisho ukugqoka so akungabi nomuntu ozowa ngenxa yokuthi usebona okuthile. Zama nje ukuba umntwana kaNkulunkulu uyifihla ngendlela efanele uhlonipheke nathi ngokunjalo sigada ngisho amazwi esiwakhiphayo ukuthi odade bethu bangalinyazwa izinto esizikhulumile kuloku biza udade wena umzalwane ngosweetheart enkonzweni uzohamba ekhaya acabanga ukuthi ngempela uzomshada usehlele ekhaya nje uwile inhliziyo yakhe nje ilindele ukuthi uzanini uzoqedela udaba lokho ngoba vele umbiza ngesithandwa sakhe enkonzweni. Yikho ke mina ngikuqaphelisa lokubaza kuyingozi ungathwayeni njalo awufocus izibani ufuna ukuthenga ingubo engakuma kahle ngiyakubona umi kahle ubhala incwadi enhlizweni yakhe ezothi uma ungasayiphenduli bese yalimala.
kufanele incwadi iphendule egcineni. Yingakho mazoshada nje ku-clean kungaziwa ukuthi lo mzalwane usikhathi sini. Balekisa ngisho umuntu ozokugana kubantu. Musumbeke emehlweni abantu. Abaphaphame nje usugano. Abangamazi. Noma bake bakubona njengosisi nabanye nibaningi ntatazana nibaningi. Kodwa bangazi ukuthi lo muntu okuganayo ubani ukuphi la. Noma lizwakala iphunga sekuzwakala ukuthi uzoganwa wena. Kodwa lo muntu akangaveli kubantu. Ngoba uzolimaza abantu abaningi ukuthi hawu kanti uthandi lo mganayo lesihamba sonke la abathuke ngalelo langa. Yeah. I know ukhuluma amazwi amaningi abaluleke kakhulu. Ngithanda nje le part yokuthi abantu yabadlulisa kuwena. Ngoba into eyingozi kakhulu ile yokuthi mawusubona abantu beza kakhulu ugcina sobagcina kuwo. Yebo. Kanti cha kufanele badlule kuba sekulo ababizayo. Yebo. uNkulunkulu. Yebo. Yabo njenye intombi ngangayibuza yathi ngapha kwesikhawini yathi khonza kwelinye ibandla ngengilisho ngegama yathi kimi mfundisi ngicela ungithandazise Nkosi yami izinto zami ayihlangani ngicela ukuthi uJesu angisize ngathi mina umzalwane yini yathi ngumzalwane hayi abazalwane ngibathandazisi baqale enhlambulukweni kodwa laba bangakholwa ngiyabathandazisa nje noma edakiwe nje ngithi ngicela umthandazo vala amehlo khona efonini umbeke izandla ngikhulume inkosi ngegama lika Jesu akasinde la ikhona le mimoya yemiye kodwa abazalwane ngiyambuza ukuthi udleni yini ledala lezinto lezi ngoba uthi ulamukele igama lika Jesu uyakholwa ukuthi sikwenzekeni hawu baba phela uyazi sindisiwe thina sikule nsindiso nje nawe uyayazi le nsindiso ekhona ngithi yiphi ukhuluma nje baba Nkosi yami ngikumetenic leave ngithi ukumetenic leave akekho umuntu omusho kumetenic leave omakoti lapha ngamanye amazwi awudinga ukuthandaziswa wena bekumele uchaze mawungifonela ukuthi ungifonelele ukuphenduka ngithi ke vala amehlo ke siphela uphenduka uyinikele kuJesu uyayinikela ukwazi ukholwa ngeke uvule imilenze uphinde ukholwe futhi ngeke ngibatshela abazali ukuthi izathu zakho nje obula omnyathi ngangena kumashoni kahle emzalwane phenduka phela njengoba ungena kumashonisi wawa akekho umuntu othatha imali ongitshela mawuphila kwamashonisi ikhadi lihlala kwamashonisi ukhipha 10 uzoyikhipha ngemali kamashonisi uma uzonikela unikele ngemali kamashonisi phela awunamali wena kusho ukuthi awusanikeli yiko okuzobusise kumashonisi imali yakhe le eyakhe lokhokha ngayo eyakhe lonikela ngayo eyakhe lokhipha ngayo 10 awunamali wena so ke akakwazi ukuphila umntana esibusiso mayiphila kanjalo akakwazi ukuphila umntana kaNkulunkulu lento enjalo ngimtshela ngithi mawunikwe boyfriend imali uzonikela uthini imali boyfriend ngoba awunamali wena umuntu ozobusiseka iboyfriend ngoba iyona enikela hayi wena abusiseke ngale kokukholwa wenula azakutshela ukuthi buku uhlupheka nalensindiso yakugqokiswa yimi ngisho underwear uyithengelwa yimi ingakho ngisho abafana abaqoma omama abadala laba abathanda oBenten baqokiswa yiba mtshela ukuthi kusizana ukusindiswa kwakho so into enjalo hayi cha hayi lokuzwakela mfundisi sibonga kakhulu imessage nje bizodluliswa namhlanje kubantu ukuthi cha bakithi uJesu akakabuyi nje nisame lapho nami ngime lapho futhi akakabuyi lithi the day esebuya wonke amehla yombono wonke manje lokho kubonwa abayimbijana ingakho futhi kunezwi elithi wonke yonke imlomo iyomconfessa ngalelo langa unfortunately ngalelo langa bayobe sebemconfessa kuyobe seku late ngoba isikhathi sokuconfessa uJesu imanje kodwa mase bemconfessa ngoba sebembone sebuya kuyobe seku late ingakho lithi izizwe ziyokhala kuyoba khona ukulilo okukhulu ukuthi saze sayibambezela wayesingazange simthathele uJesu isikhathi sisasekhona and wonke amadolo yobe seguqa nalabo balokhu bemthuka namhlanje bengafuni ukumguqela ngalelo langa leyo ncwadi iyofakazeleka ke manje ukuthi wonke amadolo ayaguqa unfortunately abangeke bakholwe kuJesu bayoguqa seku late ungaguqi seku late kanti isikhathi besisasekhona isikhathi manje usaphila manje yamkela uJesu Kristu mhlawumbe mazokugcina nje umfundisi bese siyayivala ngathi nje kubantwana bakaNkulunkulu asiqhubekeni isikholwe ilokho nje ngisho asiqhubekeni isikholwe njengokusho komphala amen injalo indaba igama lami ngumduduzi wakwaShabangu siyabonga kakhulu ngama-subscribers ngama-comments ngama-like konke nikushoyo ngiyaye ngibona ilokothe ezinhle enijwayele ukuyidlulisela kubaba uNtanda I think nawe bamntando lokufunda siyabonga nje konke lokho ngiyazi ukuthi kuyamkhuthaza even nayena kuyajabulisa lokho sanibonga nonke may the good God bless you all emakhaya amen